usele namalini? Anginike yonke nje imali yami. Nana ngeke. Nana ngesibhodla indlala ukhona, ngizusithini? Somela uthini plan wena. Uyabona sesikwenze konke okusemandleni kodwa wayinhlanga imoya nomoya. Mthombeni ngiyaqonda ukuthi nikhathathekile. Kodwa lizosifaka enkingeni thina manje. Ilithatha ilungelo lentombazane ukuqhamukela endabeni zala ekhaya. Bandla bakubezama ukusiza Mthombeni. Licela ubani? Kunalokho ifaka impilo kaNtanda kwezengcuphela. Imina wonke lo ngizohlala ngedwa lana. Wedwa akekho omunye umuntu lethe nje indodakazi yakho nizohlala nonke lana ufuna ukuyisa upstairs but before that tralala ntombazana. Ingozi ayizithashe kankile tata. Ithashiswa into eziso induba ngela. Siyacela usemaphinda yenze. Kaneke sicishwa phuma isidumbu ngawe. Ngiyaxolisa. Majelis, ngicela ukubonga kakhulu ukuthi ungivumele ukuthi ngilale namhlanje khona ngizoba seduza nengane. Ngiyabonga. Bonga mina sisuwenza into enhle kakhulu. Siyabonga. Konke okusele nje sekukini nobabili. Niyeke ukwebhana lokho. Ngaphambi kokuthi senze lokho futhi bengingathanda nje ukuthi ngixolise kuwena ntandokazi ndodakazi yami. Siyithole siba abantu la abakhohlayo ukuthi lo msebenzi kahlahle ungawe. Dana mqinisele ubaba wakho. Sivele lento sayigoqula nje yaba ngathi nje. Oh, nami ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa chani lami. Into ebesifuna nje mina nama wakho ukuthi ube nomhlonyana omuhle osezingeni eliphezulu. Siyathembisa futhi ukuthi sizoyeka ukukwebhana siyeke nje phansi indaba yokulwa. Thokozela yini nomcebe? Yebo baba. Kuhleka khuleka lokho sokwenza sure ukuthi senze into eqondile. Yebo, bese ke senze sure ukuthi siyabambisana ngayo yonke into, sihloniphane, siphinde futhi nawe sikuhloniphe. Yeah. Ngishiseleni impepho malume ngiyosebenza. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga wafani angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Nomunye umuntu wesifazane umethoya ngeda. Hayi ungacula njalo mfana ubamba kahle. Hayi ngiyayizwa mzala futhi besihlangene sesihamba kahle futhi woza yazi mzala yabona angithi uyayibona kuyenzani lento engabe bengifuna leya kodwa ngiyayicabanga lento mzala njengoba umuntu esenengoma emnandi kanje kune promoter la ngilo ngiyi-DM ngiyisendela ama message yabona mkhulu ke mzala udile nayo yonke into enomculo phakathi enemali wena TV advert izinto lezi konke nje mzala konke nje ngizokuveza uyamazi vele yaye ngiyamazi lo muntu kombo lo bhuti lo Uyamazi lo mbhema. Uyamazi vele. Mana lo mbhema kena lokuvela kulezi zinto zoma TV. Konke mzala mekunemali phakathi kunomculo uyena. Ayi yabo mzala kade ngithi ngiyamzama ngithi ngimsendela ama demo ngithi ngimsendela ingoma angaphenduli kodwa yabo lanaka. Ngeke ngaphenduli la. Ashayele livesi lelo. Yabona? Yabona? Uzoyizwa ke la. Bengithi ngifuna ukubuza ukuthi indaba yendawo zokulala senisanje ngoba sewukhona uSpikile usithaye buye phela emsebenzini. Khuleka thina samu uSpikile uzolala lapha kusofa into endala le.
Uyikhathaza manje. Ashukela sothi uma ukuthi usithaka khulekile ngokuthi kube khona indoda angazilela endlini. Ahleke sithando sami ngamanje. Uthawu uyivisitor nala kwisivakashi la njengoSpikile. Ukuthi akathandi ukuthi uSpikile la uzobona phela na ukuthi wenze njani. Hayi ngimxoshe mina uSpikile kunjani? Imele phela. Hayi boshukela. Ngisho ukuthi ngimtshele ukuthi thanga phela ngifuna ukuvele ngimthuse nje vele amangale esebona umuntu angamazi la. Hayi kufonele. Ntombazane. Oh. Sarara, bengicela ukubuza abandluzo. Uyabuya namhlanje? Hawu khululeka. Angibuyi namhlanje ngiyaxolisa ukuthi angikushayelanga. Bengisi ngizokushayela nje ekseni. Hayi ke emsebenzini sebevele nje bangigixabeza ngendlu esigcwele ifurniture. Imaki angizwanga. Unani? Hayi bangiyatshela bangigixabeze nje ngendlu egcwele ifurniture. Hayi bosarara. Hayi wakhona sarara. Ngicela ungaduki-ke lapho. Ungaduki lapho ngihlezi nabelungu ngiyacela. Hayi bokhululeka ngeke kutshela. Bangitholeleke nomshayeli uzomlanda nje insuku zonke. Hayi bo. Hayi uyabona sarara ngiyakubongisa ngiyakujabulela ngaze ngaziqhenya ngiyaziqhenya ngawe yes. Ngiyayiqhenya ngawe ngiyacela ngicela uzungangikhohlwa masidumile. Asikhohle. Ungasikhohlwa loshukela. Hayi khululeka ngeke. Ngizobuye ngikushayele. Hayi khiki. Kulungile. Hayi angiyazi. Indlu kuhlala. Udriver. Hayi khuphuka nquthu. Hayi angiyazi lento mina sithanda sami. Hayibo. Asha awubambe lapho Spikile. Bamba yini songena nokubamba bamba yini. Buka nama TV. Mngani wami lalela ngingakuthuna kuphela. Usuzula la ekamerweni levakashi la uzolala khona. Netheze ungayenga ubi ayini ulenge kanje mama. Serious. Ematrasini ntwana. Izandla zibhlungu nomugezile. Antani izandla zagezana ngiyabonga nto leyo. Hey sister. Uyakutshela lo ukuthi lela la ngasicishe isifahlako mina. Hayibo ama ondle makeke. Yo mako. Hey hayi zakhipha. Udla makeke. Akwazi wajabulisa futhi kakhuthaza ukunibona nijabule kanje. Siyapulena lana. Cha, ngoba ngilana nje ngibona. Yabona nje ngoba ngibone mbandela yonke siyilandelela ukuthi sibike nanga udade lana komele siphinde simbike futhi ngoba setholakele. Silandele inqubo yakhona. Udade lo ngihamba naye lana. Usozidlala kahle lo. Cha, ungalokho sana sisingasondela nje impela. Dumelang ausi. Ne ke hloka a contact a safety assessment ke botsise le dipotso tse mmalwanyana. Ne ke hloka go bea mo ntlong e napaetseng kapa e shelter mo tlo tukutlwang o bolokegile go yona. Hayi. Ishelter. Siphinde sibonge nje bhuti ngalokho senzele khona ngontando. Nga stress sister. Hawu, umuntu engaze khohlwa. Ubuqonda ukuthini umuthi ngisho naboshana noshukela? Angimayi sister yakhumula nje basilanda ifoni kantwana lapha yana. Manje masifika lapha yabona manje kufika amaphoyisa sawacabanga ukuthi thina sibothuza. Hayi inkosi tera ikavuthini. Sana sana. Hayi simuthi ngabelethu. Sokubona Spikile. Asami ntwana basawe. Oh iphoyisa. Habe ngithi iphoyisa mina. Fine. Uzoqashisa amaparani la. Yavuphoxa Amara manje nekwali. Umzala mtshela ukuthi usamnanje. Awuyazi umfana wami Kusaze khona na. Hawu, yini manje? Ungani wami lo. Sekani. Ngiyadlala. Dasa. Mfowethu hayi. Ethi ngiyangibonge. Lokho usenzele khona ukudola umntando mfowethu hayi. Siziyakho siyabonga. Ngibonga mina. Dasa, smalisto. Yeah. Sabene? Manake.
Akusona isikibha sakho ngakuthengela sona lesi. Awukahle. Shaya umngane wakho. Usunjani? Awu. Uzaphisana Awu xa. Hawu, phela ngiyogqokisa amaphara ngigqokisa ingubo la. Hawu. Yeah. Kahle tata. Hayi awungeke. Uzwamuhle. Yabona mfethu. Hayibo. Awathi indaba zokusina ngiyazi ukuthi ngizokubona la. Into ngizobonga phela. Izaluleko la ngibhazona la ngoKinosi. Kodwa ke wena bengikuzele bengithi ngifuna ukukhuluma noManosi la. Umuntu athi uqilisa phela ngendlela ngagcina ukukhuluma ngayo ngathi ngilapha. Hayi, uzinto ezinyawo ke kuMakanosi. Makanosi usosise soft life akasekho la usihambile wahla emqashweni wakho omusha. Sithabathaba semajaludini. Adlane ngani Makanosi. Yabo usitha ulapha thina sila. Uqashephi? Masarara nje usenomsebenzi omusha. Abaphathi bakhe bathe gicabezi na umqasho. Thatha umqasho athi ngwenze into yokudla. Hayi ngilambile akho into encane nje noma yini uma chips. Ushuthi ngikunika amakinati encane. Bathe gicabezi. Ja. Hawu, asafuna ngithele. Wadlala. Manje usho kuhamba kanjani intombi yakho? Ngasithi ngihamba kahle bani ngihamba kahle ngijabule nje. Mbona ngantantando la. Seshalungu mabhele bakuzoba mbongo. Kuba lo mama. Hayi. Bengiqinisile njalo mangithi ngifuna ukumbona lo mamlefi. Hayi. Bengiqinisile. Wena ungoshela ke manje ngizamela nami semathandweni ngempela uzofuna ukumhlohla ngembuza. Umoshela mina? Hey, yazi ngicabanga ukuthi siphume. Imina uyena ushukela nawe sihambe so4 ikhiphe kusasa lokho kusayo. Abaneske msambe. Ngikondile ukumosha ama-risks government. Ngikondile ngempela. Ngiyangicela. Ke thabela go kwa sewe ntando. Wa tseba gore ke di-case tse kae tse re na leng tsona mo Gauteng fela tsa batho ba go timela. Maphodisa le malo volunteer ba ya go timole fase ba nyakana le wena. E fela go na le motho le gore o tlhoka thuso go serious a khone go ikgwetsa. Ngiyacela bandla ukuthi mina ngikhathele mem ukubona umama baba bahlezi belwa lana. Ngathi ukubaleka kodwa bengaqonile ukuthi yonke lento yenzeka kanjeni. Bengaqonile. Ke ka mo we go recommendelang gore o tsene therapy ya conflict resolution skill ka taba ya gago ya go kitima ka gore e ka se utlisetse solution. Ne nka thaba le gore le lena le mothushi go tsena therapy gore a khone go bolekega. Sokwenza njalo sisi. Sokwenza njalo. Ngicela ngishesa ngomoya mina lapha ngeke ngikwazi. Ngizoyihlelele yami therapy leyo. Kufanele uthi ngihlanganisa namaphoyisa. Wemfana. Cela ke sithi ukukhuluma ngasese. Lokho kusho ukuthi ucala lisoliwe manje. Phela Mthombeni emva kosuku nje lobe lisoliwe impela. Hayi, yabona sithala yaca uzubhuda nofisha abakhulu la. Abaphathi bakho bakuhlalisa esithabathaba lesinje mahala akho ngishishomi. Hayi haba lakho nawo kahle. Hayi yabona into ezongisiza ngayo ke awuzulokhu uyibukela phansi la. Isibusiso sakho lesi usebenza nzima ukuthi ufike la. Ngiyabonga ke. Kodwa ngithi uyazi ukuthi bengeke ngifinyelele la ngifinyelele khona ngaphandle kwakho. Mina ke ngifuna ukubonga nje ukuthi umngani wami okade lokho engiseka usisi wami ngiyabonga. Hayi aphatha yikho kamleda ukuyeka. Mastarara. Sabile ngubani? Ha.
Ungangibulali ngiyacela ukulindisa. Athi wena. Thatha isikhathi eside la lento bengisathi ngokutengela yona la. Nakuphathele la. Troka misa khawusa ne. No, uyazibona njani wena? Ngihlamisa jwanga. Yalebo. Thatha nakudla kwakho. Yalebo. Thengela ukudla kwakho la ngoba ngiyazi usebenza kanzima usithole nesikhathi sokuthi nje udle nangelanda nje ubhizi wena. Ngilebo haholo gato la. Hawu, semuhle. Oh, ngaze ngikhohle. Nginali surprise engwe for wena. Engwe ha bebe. Hayi gato la ke manyane. Lalela ngezi. Kinjani? Awuswakho badla ubona. Hayi sikhulumile wangicela nje wathi ubatla rishape double date liyena limuno wa high nathi ya waitsa gato la ke ne ke se ke na hana wa hona ntho ngwe ke tlamele ke be ke ya yetsa ke ne ke tlamele ke tsamaye ke ku mrato waka Sotatasela sesiwami lo niwele lami safana into yote kanti futhi nayo uyafuna ukubona ngiyacela amara sabela hona nokuna maybe ra potlaka re emise dintho hanyanyane batle ba re mrato waka ke yankopa ina ufuna ukuvuma akulungileka na sabelo nziza ka batho emel rata ka le rata ka LOVE ke ya ukuputsa mayelina sabelo kunomsebenzi lana ongazange uzubhale Hayibo Linda. ngiyatshela la i-assignment yakho due next week and ke eka-miss Sikhubeka uyamazi unjani sisikuyokusiza ukuthi uqede ukubhala Umsebenzi omngaka Linda. Ngangasola ngokubaleka bengibalekeleni. Boyaphi? Yo. Lapho khona ezinye insuku la ngengikwazi ukuya khona esikoleni. Ngoba umhlonyane wami. Umhlonyana. Angisawazi nokulinda ukutshengisa ukuthi uma J usiphatheleni. Ingubo zethu khona ured, khona uyellow, khona orange, ngikubonela uyellow ke wena. Sizoba bahleni. Yo. Yini manje? Wathola nje? Mngani. Umama uthenye ngikwazi ukuba yimpelesi yakho. Ngakho ke anyengize kube khona kumhlonyana mngani. Ngobani Linda? Khulume nje into eziningi. Wathi utheni? Uthe uzongifundisa nje imikhuba emibi. Nanokubaleka ekhaya. Skisi mngani. Skisi. Ngisho madoda lalani bafethu ngiyethanda le ngoma le uyashisa lo msheni kanjani mengase nifike kusasa ke sithi lapho 6:30 ngifuna ukuyizwela yona mathupha ngizonithumelela umqhafazo one location nani nenze njalo Memzala awuculweda manje uphethe unogwaja osikhundla khundla into ithi lapha engomeni ama promoter indlebe zicije lezi ngeke ungathathwa ucula nami ntsheni umuntu angasithandi ingoma suka banami Past 5 nje zonke into ethi yalunga ke kusasa. Hayi mzala. Past 5. Past 5 mzala. Ntoza sinenkinga ayela encane. Inkinga yani manje mzala? Angithi umasisi la ubethe ufuna ubona uKinos. Sasiyavumelana ukuthi kusasa sizohlangana sonke mina ushukela naye umasisi noKinos bahlangana sidle nje kube mnandi. Uyabo. Manje phela kuyona ke inkinga leyo mzala. Angithi into ebalekile nayi into ebalekayo nayi hayi izonzela into tokoza mina ngakwazi ukuthi ngikwenze kokubili ubani manje lo lesa nayi ring phone lapho emzala yini sitwabile Sawubona Sabelo unjani bengithi angikumeme lana ku housewarming wami ngakujabulela ukuthi ufike hawu yini sitwabile ufuna ngizodla idilo yami khipheni hawu ngizofika wemzala udwami mfowethu benginesicelo la mawuye lapho phela umpheki wakho awungiphathe phela sihambe nawo kuyaphi kuyodla mzala awusuqhubana nomqondo wakho kanjabule yo ufuna ukubona ojeqe lapha lutho ke mina ufuna yini pho bathandwa mzala bathandwa nansi inyama yakho Hayi kodwa yini ngilindi inyama ade shisa le thebe sakho la
Ngikhale phezu kwayo mkhaya, ngiyabonga. Okay, ngisovula umnyango. Ngeza. Sawona. Yebo sanibona. Yaphela. Ayibo, yaze indlebo indawo yakho. Ngiyayibongela, ngiyabonga. Umzala bami lapho Ntokozo noNjabulo. Nje. Ukugaza kahle ukuthi umuhle kanje kanje. Hayi cha le mali ka TV yasinda ne. Ushukela ngale. Ngiyeza. Wena. Awu uzofika manje. Usogijima uzofika kuqala la wena. Hayi, buwa nje inyama iyovutha kahle. Awu, pendula inyama la, pendula inyama inyama. Yamba namzimba. Ayo, Sibalezi. Smart. Woza la wena. Mhlophe nje. Awu, na unokwasha. Nangu wena lapha na. Uyabona sikuza khona. Inyama phambi. Yakala kwatsha phela zogada la ekhaya. Engabe nibambisa ngakho. Lapho baba umqwayiba. Uma phela umqwayiba lapho. Uyabona umsebenzi wamavoti ami. Wehlukana. Amavoti asuqalile. Inqoka phela lo amavoti ami lawo. Awukahleki. Ngempela ungivotelile babantu. Hawu. Ngivotele. Siyabonga. Khumbula phela futhi ukuthi bayiphumelela kwakho. Kusho ukuthi uphumelela konke ngiyazizwe lo. Sisakhuluma ngaye kuNosi. Ngibengicabanga ukuthi ngivale ngimlande ngizohlala naye khona la. Yabona. Ayike. Oh, uThembi. Awu. Yini isincishe manje? Imani ngicela usishaye ushezi naqala futhi. Lashaye ushezi sonke. Zobala kathathu, shayela uMasitharara. Sezwana. Zobala kathathu. Wozani. 1 2 3. Akhetela kose abantu abeze bezokhuluma ngempela. Quotation lebo elile yomuntu othungisisayo na 8,000. Okay. Uzofika umlisa la. Yabo la muntu unamandla onke ukuthi ashintshe impilo zami. Mekungenzeka mhlawumbe athole iplate. Angazi ukuthi yini engayithengela intombazane na 16. Ngiyibona.